Kwale dolobheni. Isibali. Awusibali. Uqwalo lo isibali. Sibali. Hey. Una. Sibali. Sibali. Sibali ngalapha sibali. Ayi sibali. Sibali. Mazi indlela ihlukana kanje? Hayi shona phansi, shona phansi. Ah ah, sibala ngena umzali yasibali. Ayinawo sibali. Awamzala. Mzala zalo. Umzala. Umzala. Satheleka mzala. Ah. Sanibona. Ya mzala. Niyaphila? We ma. Hayibo. Kulu kudu. Hayi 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 safika Awuthi mzali. nginiphathise. Hawu. Ah, indaba aphathele wena. Wena wena mzali. Hawu mzala unezu-2. Awusanjalo oh. Hayi cha. Kahle sibali. Sibali. Hawu. Sibali. Masaladi. Hayi. Sibali. Hawu kahle. wena. Hey, asambeni uma umlindile. Umlindile uma sambeni. Yathatha. Kodwa nihambe kahle. Hey mzala hayi hey sambile. Hawu. Ngcono mina nihambe. Sambile. Nangaduka. Awu lutho mzala. Hey ukuthi indlela zalazi namagilgombe. Mzala. Amagilgom. Kuthi uthi buka amabhilidi. Kunento esibona ngomzala. Ende. Ende ngale yezansi. Yini le nto lokho? Unjani sitimela? Ah, hey mana. Kufika ujantshi. Yabo lapha ezansi Eh. kunalento ende ehamba khona lapha. Bese umuntu ubuka lapha kulamanzi angakalali kunezindlu phakathi. Khululekani. Ngisazonifaka eThekwini. Hawu, hawu, Ngisazolifunda iThekwini. Yes. Hayi mzala. Phekwendlini. Hawu, konke kulungile. Uma vele senilindele. Awusala. Ngiyanazi. Wesibali. Amanzi angaka. Amanzi angaka ngiwabona ezansi. Amanzi. Ahlaza Siyangena ukuthi oh yikho la. Eh, siyangena. Sibali. Bakhehlathini labantu sibali. Hayi mzala akulona ihlala. Wenza njani la ngiyadonsa. Donsa musa ukuvulela lapha John. Hawu, akulona ihlala. Hey! Hayi, Hey wesibali. sengicabanga ukuzingela ka. Ah, ishiya indaba okuzi. Ishiya indaba okuzingela umuthi wezinyo lo sibali. Senibone ngathi hayi ngeke Lo. nina Wemzala. Nina senibona imithi manje nifika. Umuthi wezinyo lo. Imbali lena ehlobisile. Kodwa ngihlushwa izinyo. Imbali ehlobisile lena umuthi. Ukhwinini lo? Umuthi wezinyo. Hawe ma, ngeke nina. La sakhisa sibali. Isiqini lezi zishilo sibali. Ah. Satshalwa nini ke lehlahla? Esesingaka. Imani ma asingeneni ngaphakathi endlini uma vele unilindile. Esesingaka. Asambeni ngaphakathi endlini. Kuphi endlini? Nansi indlu sinyuka la singena la. Oh. Sibali ngicela ngene. Isemoyeni phela lendlu buka wesibali. Iyalenga izoshaya iwewe. Isemoyeni lendlu lena mo. Ayikho emoyeni lendlu. Oh ila. Sinyuka sibali. Singena la. Nansi indlu ngenani. Sibali usiyaliphi sibali ngathi uyazi sibali lasekhona. Sizakala. Mzala uzani ngala. Sibali yabona la sibali ngifuna la sibali ukutshala amazambane sibali. Hayibo. Eyi, le nhlabathi. Amazambane okwenzani? Yabo le ndawo ivulwa. Ayathengwa amazambane lana siwatshali. Ayisebenzi. Le ndawo le kunalokho embali. Ayisebenzi. Yini le? Eyi, madoda. Hayi phela phela mzala emakhaya ikho yonke into sibali. Mzala. Mzala kukhululeka into ethiwa nasemakhaya izofika. Nani nizohlala ezindlini ezikemoyeni. Buka nje amawindi manganani. We Angeke ngihlale ngeke ngihlale lapha mina. ati we. Awu ati. Wesibali nangu ati sibali. Hey, hayi shemhluphile. Shele. Ngiyazibona sibali. Sibali ngiyazibona. Nakuya sibali nakuya. Ayi, Sibali izicabha lezi sibali uzibona awusibali. Wama kodwa baba labashana bakho. Yini le? Ilight. Elight. Ehe, into yokukhanyisa mzala. Yamama iyakhanya. Wesibali. Sibali. Uthi umentshiso lapho unakuthiwa Hayi, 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 hayi. Nangu wema uzoshisa nendlu ufuna ukuqhwizela ilight ngomentshiso. Eh bhedi. Ngenani Hawu bani? umsindo ongaka? Nawe hayi into esebengihlupheyo ngiyasona ukuthi bengobalandelani. Hayi bo. Isikhova. Buka phela. Awu, anti seniyathakatha ni anti. Hlalani phansi, hlalani phansi wengane. Hayi bo. Awu. We mama mina ngikhathele. Hey kuthiwa ukuhamba kuzala induna. Nanti sibona phezansi. Nanti. Angiyona-ke le kade ngiyitshengisayo ukuthi iyona. Sibali, hey, sibali. Ewu, sibali. Anti. Hayi, niyaphila kodwa. Hawu siyaphila. Uyabona ngabe usuzwile. Masaladi, bana kabhuti. Ubani ke lo? Oh, phela lona hey usibali lo. Usibali. Usibali lo umoshakele igama lakhe. Umoshakele. Uyaphila moshakele. Awu, uyaphila nkosi yami. Wabethi moshe moshweni. Mana, ngithi uswele sasikhova, uyaphila leya nto. Awu kodwa uNkulunkulu. Ayiphili leya nto. Ivula amehlo. Ewe, into ebaziwe. Ibazwe ngani? Hey, kathi umuntu uzalelwe injini. Manje wona nje uhlele etafuleni ke, itafula le. Hawu phela mina ngijwayele isigqiki phela mina isigqiki esasekhishini. Ngibona lokho kwesigqiki lo. Wesibali, ngithi isigqiki esikhulu nami. Wesibali, mina cishe ngana. Hawu sibali. Wema. Hey, kuthiwa izinto zaseThekwini ziyadida, ngangazi ukuthi kanti kunje. Nihlala nekhova endlini. Hayibo. Hayi, into Hayi, ebaziwe asisona ayiphili leya nto. Oh anti, oh anti abasashuqulu anti. Yini le? Hayibo. Ngihlele endlini nje shukula ngiyaphi. Yini le? Hayi into eyajima le, sijima ngayo manje. Hawu, ngeke. Sisandlini. Ngeke, sho ukuthi ngizalwe kabusha. Into yokujima. Ewe. Kujinywa ngensimbi ibhola leli. Ibhola. Ngidida ukuthi elingakanani elingaka. Phela elabantu besifazane athi sihlala kanje ngalo siyishaye kanje. Mana mzala uthe mzala kukhona ukudla mzala hayi mzala silambile. Kade samba mzala we mzala. Ifika nje. Hawe ma wena usomncane ngithe ngiqhamuka bengibuza u-anti uphekile kodwa endlini. uNkulunkulu wasesandlini. Nifika nje sendambile. Kade sihamba. Nazi ikhoma egcoleni lezi ikhwama. Akusakhulume khona iy'mpahla lapho la. Hayi, ikhoma ey'ngaka. Khona iy'mpahla lapha kade ngihamba ngisindwa induku induku yonke yabona nje ngilambile Kumthetho ukuthi anginamandla. ngiphethe induku. Uma kuqhamuka inyoka lana ngenze njani? Inyoka eThekwini lana. Ayikho inyoka la engekho khona. Umtshela Khona, nje seyenza nje. Hey wena. Thathana naye phila izansi. Ngathi hey, Nifike naxabana labantu nifika. ngathi umur ngiyakutshela umama ntombi kababa ngeke. Utheni uthe ha ha. Azi ukhulumeni kodwa ngimzwanga kodwa lento beyisho beyisa. Ha kodwa. Asho ukuthi hi, Kodwa lento how are beyisho- you? Hayi, sifike thina imiyalelo lutho thina sathi sawubona. Wathi hayi. Hi, not hi. Hayi suka. Hayi suka masithi sawubona kathi yebo. Awasazi phela isiZulu yena. Enenole zimnyama. Hmm. Zimnyama inole zakukuthi phela ngazi ukuthi ngathi yisho bale yashoda zimnyama. Hawu. Hawu Nkosi yami akasa awu ngiziphatha nomakhelwane nini. Oye bhedu usho ukuthi niyabesaba nini? Abelungu abamakhelwane bethu lana kubona abantu abelungu. Ah suka. Yazi mina senivele nangidida nangiqede nje. Ake sibali mina ngisho ukuthi umlungu ongakanani kodwa ngeke abambe la. Awu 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 sibali. La. Hayi, imali nize empini noma nize kuphi nini? Cha phela Hayi mesithi mzala, Hawu, mzala, azikho iy'nkomo phela la. Awume ngibabuze. Lezi khomba egcoleni. Nizohlala isikhathi esingakanani manje? Eyi, Noma niyadlula. eh sibali. Hawu sibali. Ubuze into manje u-anti sibali. Eh mchazele sibali. Eyi. Cha wena anti. Eh. Asizoziza nje impela. Sizoziza impela nje. Oh, sofuna amatoho nani? Hayi sibali. Asinaqawulanga la. Uma-ke Hayi, usho ukuthini kanti? usho ukuthini ukuthi nizozinza? Eh wena anti. Eh lento siyibeke eminye imini la anti. Sixoxe ngolunye ilanga. Sobe sixoxa uma ingqumile ngalelo nemenathi. Kade ngihamba ngikhathele ngiyajula ngamanzi thete kodwa nje i-anti. Usamukele nje soxoxa. Ngeke singenelwe ngamaphoyisa lento engingafuni ukuyichaza. Hawu amaphoyisa. Uthi nginenzela ukudla. Wathinta induku yami. Ah, Siyeke sami. Wathinta induku yami. Sinale sesakho. Hayi, sithinto lesi. Hayi ngathi senkingeni umuntu la. kodwa ngithe la wema. Ngithe uma ngithatha isikhwama somunye wathi mina esami mzala awusithathi, kodwa mase sengithi ngiyasithatha manje wena usosiphethe kuqala. Sengiyacabanga. Ukudla kona mzala ngikwenzele. Awu mzala ukudla. Akubuzwa phela lokho mzala. Sayokwenza ukudla. Ibe khona nonyama. Yebo tata. Ukudla kwami. Awu ma. Baphethe iy'nkukhu lapha esikhwameni. Eh, sibali. Hayi mzala. Awu Uzodla Sibali. Sibali noma sibali uyasiza. Angithi uyambona Sibuye siwahle sibali. Nangu uphathwa yikhaya. ngisa lapha wena le ntwana. Yazi isikhathi esincane nifike. Awu awu kodwa awu. Shaya. Awu kodwa sibali. Kodwa sisandukulingana, kubalandela nje abantu. Shaya, usala iPhone yami. Awu kodwa sibali. Ifika nje. Shaya. Ah, ngaze ngalithwala idombo. Ngizoku. Awu, Ah, induku ayishawe endlini bakwethu. kodwa kona kwazi ukukhapha into nje. Awubeke le nto yakho la awubeke. Beniyaphi nje kodwa kwabona-ke. Wema. Ayaze kakapheli ngisho i-awani la. Seningixakile ngiqedile. Ngiyakondla. Namashisi nje amancane. Mzala ngithe mzala ukudla mzala. Phela mzala ngeke ngazi noma sesiyashawa yini ngizokhala ogulu Hayi ngokwenza ukudla mzala. Ambulala nje. Benzela uNkulunkulu wayizolo. Wezolo. Wenzani? Wenzani? Wemzala. Ngicela ukubuza. Njengoba ngikhuluma nawe ikhona inhlansi yakhe ngaphakathi esifubeni sakho. Cha, ayikho. Ayikho. Ngisacela ukulekelela ukuthi ikwazi ukuthi ibe khona. Uzongilekelela. Uma ngabe uwedwa, Hayi. yazi Okay, uma ngingedwa. isimali sakho ngiyasithanda uma kuhleka nje. Uma ngabe uwedwa ngicabanga ukuthi ungahluleka kodwa uma sibabili ngeke sikwazi ukuhluleka. Kusho ukuthi ngizohlezi ngizoyakha la kwena. Kusho ukuthi ngizofika ngizoyakha la kwena. Uma seyakhekile phela yobe isiyimbuthuma yobe singekho isidingo sokuthi uphinde uyakhe futhi. Hayi, okay. Ngiyakuzwa. Angazi noma uvuma ukuthi uyangithanda noma uvuma ukuthi Hawu. uzokwakha inhlansi. Sizokwakha inhlansi. Angithi inhlansi eyothando. Awu. Hayi, ngizothini-ke Ngicela ubambe manje? isandla sami. Ngobani? Uma uvumelana ningisho, uma ungavumelani Hhayi kulungile ke. noma ungangasibamba kodwa ngiyacela sikhulume. No, siyakhuluma. Ufisa ngenze kanjani uzubona ukuthi ngiyakudinga? Hayi, angazi. Hayi. Zokubona ucabanga ukuthi kuzoba right. Okay, okusho ukuthi okuzoqhamuka nami nawe ungakuthokozela. Ngizobe ngibona ukuthi userious. Ungenzi kodwa okukhulu-ke. Ngenza okuncane. Okokuncane khona ukuthi ngicela ubambe isandla sami. Hayi, ngeke isandla. Ngiyabonga ntombi. Sacela ukuthembisa ukuthi kusukela manje uphinde ukhale uma ucabanga igama lami. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Cela usondele kumina kancane. We ma, kodwa yabo omoshakele benomasaladi bayasimosha. Hey wena, wakhuluma indaba. Yazi ngithi ngisazokutshela ukuthi hayibo, sinenkinga phela. Sizalelwe yinje endlini. Ngeke, ngeke. Hawu, ukuthi igrocery sizokwenziwa kawu-3 le ekhaya manje. Hayibo, uyazi Hhayi, ihlazo. Ngeke ma, Uyazi ngeke ma, ihlazo. ngeke ma. Yazi sizalelwe yinje endlini. Awusho kona basuswe yini emakhaya ngempela? Angibazi ma, angibazi ngingakakhulumi nabo. Ngoba baloku bethi basazosho phela ukuthi yini inkinga yabo, yini inkinga yabo, angibazi mina. Ayibo, abantu abadlela ngazuthi bazohlatshwa. Akukona umosha lokhu yenye into. Ngithe mama ngabe ngibatsho ukuthi asisukumeni sihambeni sofesa, bathi hhayi wena antiza sizosukuma wena sihambeni. Hhayi ngeke guys. Wena umuntu abangakasebenza lezi zinto. Hayi kumele phela ma basebenze ngeke sikwazi ukwenza igrosa kathathu Ngeke ngeke ngenyanga. ngeke azame ukusebenza. Thina mesithenga o-10 kg la besibadla inyanga ezimbili. Hayibo, Manje hayibo. sibadla isonto elilodwa. Hayi ngeke ma. Ilumbi yazi lento ngeke. ibizwa ngelumbi. Hawu. Lento seleke ifikile nje ziyadla nje ziyamosha nje into yokugcoba kuyaphela kuphela kwasani. Ayikho into ehlala zaphephetha zashanela nje. Bahlala ku-TV ubusuku bonke babuka i-TV uthi uyavuka ebusuku bangumsindo we hawu ngeke ma khuluma ngeke mina ngikhathele hayibo. Hayi mase ngikhuluma futhi uzophoxeka futhi wena. Cha ma phela Uzojabha futhi wena. bakhuze ungakhulumi nawe ngale ndlela okhuluma ngayo. Hawu phela nawe ma nawe. Lezi zinto i-remote ihlala kuzona ephaketheni lezi zinto imbodla zayikade etheni zona lezi. Cha phela ma khuluma nawe njengengane zakho. Ima-ke, ima silebe. Sondela. Wona lo moshakele lona, umosha uma ngabe umosha intoni. Yini yena kahle inkinga yakhe? Yini emsuse ngempela? Ngiyambona-ke lo vele-ke uhlupha thina kufanele. Lona-ke Phela umngani wakhe busho ukuthi yini inkinga? Angimama ngifuna ukukhuluma indaba ma babuze. Hayi, Babuze ma. Ngathi khona okwaziyo. Uma usuthi awufuna ukukhuluma indaba Cha ma hayi wena uyazazi nje ngomuntu akathi ngena lo mgadle ngenqindi bese kuthiwa imini oyixoki. Hayi ma. hayi ngeke. Ayinyatheli kahle khona okushaya amanzi la. Phela Phela sengiqala ngisho ukupheka. Hayi ziphekele ingane zakho angithi zathi mezithi anti wathi wozani bantu abami. Hayi phela ngena u-anti ingqondo yami iyasebenza phela ukuthi ngigugela kusho ukuthi angidlali ingane. Hhayi. Ngeke kuyamosheka phela ngeke. Hayi Hayi ma kuyabheda. wena owaziyo ukuthi Hhayi, uzoyilungisa hhayi, kanjani ngeke, leyo. ngeke bazalwane. Ilungise ngempela ngoba mina cha bandla. Hhayi. Ngale kwaloko ngizohamba ngeke ngithi ukuya kamamkhulu eNanda. Hayi kuzophela ukukholwa ngiyakutshela. Ngizohamba nje kamamkhulu eNanda uzizalele ney'ngane zakho uzobona ukuthi wenze njani. Mina ngingabe ngisangifaka. Ngikhathele nami. Ngeke. Hawu ngikhathele. Kumele ngivuke ngikline, ekuseni ngiyaklina, ntambama kumele ngikline. Bona benze ilutho, nawe futhi Awungithetheka uyababukela. nabo wena. Ma ngizokwenza Ngithetheka njani? nabo Ngizokwenza njani ma ngeke phela ngiqumbele abantu. But Uyaphaka, nje uyaphaka impela sehhotela. ngeke ngenze lutho mama, engabe sengilambile kumele ngenze njani? Hayi girl, umoshakele wami. Hayi sis, ngiyamqonda. Iyona into engakutshela yona leyo. Oh bekushela vele. Uyangishela umfana. Mina yazi mfethu bengingayizwa nhlobo into ade ishiwo masaladi laphaya. Uthini kanti? Ngimzwanga bengithi ngiyazama ukumuzwa lutho akazwakali. Shuthi akaphiwe kahle olimini umfana. Angazi noma ilamakhaya aphuma kuwona noma kwenzakalani kodwa nje ngivele ngacikeka njengoba namanje sacikekile. Kuwukuthi ngiyahleka phela ngoba ngeke ngingahleki ngoba sengiyakuxoxela. Kodwa nje ungicikile angifuni ukuqamba amanga ngicikekile. Manje uplan ukuthini? Ngiplana ukuthini umuntu ungamzwanga nanokuthi uthini? Awu akukho nje akucacisayo Awu mfethu umosha isikhathi sami uzongimisa uyingiyama ukhulume nje angazi isigibirikishi noma yini la Hayi ekhuluma. sis, sorry ke bandla, sorry. Hayi umoshakele mina hayi. Uphiwe umfana olimini. Hayi Phiwe bafethu. insizwa yomZulu. Mhlambe mina ngihlule uku-understand into Insizwa yomZulu leya. Mhlambe Iphiwe. mina. Hayi Hayi. ngizomqoma bandla. Hayi qomani bafethu. Ngizomqoma. Hayi sis, hey. Hayi Nomuntu wakho. sinamona. Hayi ngeke. Hayi. Manje ke ke uzogcina ungenzanga lutho ngempela. Awu ngizoyeka ngizokunjani angiyazi nje even Hayi, iyangixaka. Hayi mantombazane, kwenzakalani? Alright. Ngiyaphila. Ngizwa uhleko. Ngiqhamukale. Hayi. Kwenzakalani? Ikuphi engisala kukona? I-weekend Sikhuluma beyinkulu. ngalabafana abasha abafikile ababili. Laba omkhaya lapha. Eh omkhaya labo ke. Ongimisile. Wakhuluma isigibirikishi sodwa. Angiyazi into ade. Akona ngisho amagwinya mhlawumbe amadumbe la aphuma kona emakhaya. Ya, awuze nayo girl. Hayi bo angimzwa kuyafana ngiza nani ngoba angimzwanga ukuthi ubethini. Ani-understand na? Ayina nokuthi angim-understandanga ubelokhu athi eh sisi. Unetwork, Manje khuluma phela. Ayi sisi. Ma how Hayi uyakusaba shoes. Manje khona uvalo olungakaya emakhaya. Cha phela Aningisela. emakhaya oh kushelwe emfuleni. Ngiyakutshela. Kuthiwa intombi igqoke ikete engame seziye emfuleni iy'nsizwa zomise. Akayazi impilo yalana Yala elokishini. Hayi ngeke Kade kodwa bafethu. ngimtshela ngithi hayi akaphiwanga umfana Impilo olimile. yaselokishini phela akaya. Ukhulume nawe kanjani ke wena? mlinde. Ukhulume kanjani? Ukhulume kanjani Ayi, mangabe ezokhuluma? nawe kanjani? Ungayiphathe yami. Hawu. Hayi mina girl. Hayi mina nje ma. Chaza nje impela. Mina ma eh angifuni ukuthi ngidlale ngani. Umuntu wami umosh ngimthandile. Hey umushe madoda. Hayi. Umoshakele wami Sizokufa ngisho igama. Hayi ngijajeni manithandi. Iyaqoma intombi. Hayi. Ah ntombazana. Seniyongitshela amakhono enimbonayo khona kwenza naye Hayi, emaceleni. ntombazane. Kodwa kona ukumthatha. Girl. Ngiyamuthatha umfana. Manje Hayi bo. Hey kodwa ngizoyimisa la. Wena qhubeka nomuntu wakho. Mina nginamuntu vele. Uvele Uzwile nawe uhleke, ukuthi uvele uhleke. Bengakhulumi Oh. le yanto Akekho ngitshelile ngathi right. bengakhulumi. Cha kodwa Benza lezi zinto i-dessert yakho madoda yenza. Akukhali dessert. Khali ngisho isaladi, Hayi bo dessert phela oh salad. ngeke phela kumele abuye naye athi ukufaka ivavavumi phela manje. Kanjani? Ngeke nawe shuthi lokhu ushona ngakuyena mhlawumbe khona umfana into azayizwa. Nina khona into eniyenzayo ngabafana basemakhaya nina. Asenzile Abasenzi Hayi indaba pha abanye babevele babe wombhoco la beza kuthina. La baba beza bavele babe beze Hayi, oh, kuthina nje bangaze nokuthi bazothini bazokwenza Shuthi inkosi yami njani. umfana wabantu vele waphathwa itwetwe-ke sizothini-ke Ukwenza kwabantu akufani. Akungeke alikho itwetwe lapho. Unegwababa Awukwazi ukumisa umuntu uma usummisile mase ungabusayazi into ozoyisho Shuthi kuyena. inkosi yami uvele wamsinda. Noma ile mpophoma yenu eniyihambayo. Umsinda. Hayi phela kumele siyigeze, sigezele bona Iyasebenza laba le ke basemakhaya. Angithi yabona Thiwa manje intombi ukuthi igeza fika, ngamanzi okay, apink. right. Hayi ngamanzi. Oh, ilamanzi enu enigeza ngawo. Kodwa okade hayi, sasikutshela sasikhuza nawe. nawe. Hayi yabona nje Kade ngisicefe nje. wasasitshela. Wena nje ufuna Ubukhosi ukuphuma isikhathi unuka kodwa ngathanda i-sunlight ukuhlala nje. nani. Wena uphuma Kunani unuka i-sunlight i-sunlight. insipho yakhela ukuthi igeze nje. Hayi ke Kodwa yona yodwa. Yeah, kinani? Esikhathini Inani? samanje, Esikhathini esikhathini samanje. Angithi samanje. usebenzisa i-perfume, usebenzisa i-roll on. Inani ke, i-sunlight? Ingakho-ke Uzothathwa yiphunga, ama-dessert-ke ingakho-ke eyale angabayale Wena ayele. uheha umfana ngephunga. Cha, angisho Girl, ukuthi vuka emaqandeni, vuka iba ugeli. Yiba Hayi, nina- ugeli. nina. Hayi mina oh, ungangidleli Hayi, mina nokumba umona. nodwa nini. Ungangidleli mina umona. Nokumba nodwa, kuyafana nokumba nodwa. ugeli. Ngugeli nje kanti kusengesiyena nugeli kugeli yabo, gcobe ngisho iruji. Ngugeli. Buka mina ke, buka mina ke sifakile. Buka ko- ko. Ungaba right. Wasileya kakhulu. Usileye kakhulu into engiyibonayo. Hey, Sibali. Sibali. Ayi Sibali ngibona inkinga lapha kuwe. Yini manje Sibali? Lengane weginqi ngane Sibali. WeSibali. Sibali, ayi Sibali. Angazi ngizochaza ngithini le ndaba Sibali. Kodwa yabona wena musha. Hayi Yabona yabona. umntwana lo. Eish, Wana Sibali, ngiyakubona ukuthi uyamfuna. Into eyinkinga wena ufuna ukusondela eduze kwakho. Saba nje nakuna kumotha lo mntwana yindaba. WeSibali phela uSibali. Wona lo mntwana muhle. Ngiphethe ngizathi ngesondela. Ngise ngithe naye. Ngishisa ubuhle bakhe ngihlehle. Yazi Sibali uyangiphoxa Sibali. Sisuka le emakhaya Sibali sezala kulezi ntaba. Mesifika la ufika uqhawe ubuqhawe kodwa manje yona uyayisibala ayingeke. Lalela Sibali, yazi asenze kanjani? Ufuna ngiza necebo la. Ya Sibali. Ngifuna uma beqhamuka Sibali. Sesifuna indlela ukuthi ukwazi ukusondela kuyena manje. Ya Sibali. Ngifuna uma beqhamuka Sibali kube sathi sibabamba inkunzi. Ngathi ngithi ngibabamba inkunzi mase wena kuba sengathi uzolamula. Iyona ndlela ke ezoyiveza ngayo ubuqhawe kuyena bothi awu indoda le. Bese ukwazi ukusondela. Awu kodwa Sibali, abona Sibali. Ayi Sibali. Ungayini ngaphandle kwami. Ayi Sibali. Ngiyakutshela Sibali, yabona nje le ukuthi manje kanjani kanjani asafuna kuyizwa manje. Wena nje uzodlala indima yakho. Sibali. Manje uzobabamba inkunzi. Mina ngiqhamusa ngenza iqhawe. Uzenza iqhawe kathi ukuthi uzowubamba mina noma uzoshaya mina. Bese nabona uba mina yile ndoda engahlala nayo. Engahlala nayo. Nakhona wena Sibali uma ngabe ngathi uzoshaya mina kube sathi futhi usondela ngakuyena ukuze ezothola ithuba lokuthi mina lafanele ngazi ukuthi ucasha ngayo ngathi uyakukonofela. Kanti yona nje. Esekubambile Sibali. Yabona phela, yabona. Uthi ngibamba. Uthi thinta la. Thinta la. Hayi sibali. Wadla amasala. Hayi sibali. Wadla amasala. Hey, Wasibali. bala mama. Ngiyakutshela sibali. Asicothwana sibali. Akaseba ngakhona sibali. Hayi ngiyakutshela. Hayi mina sibali ngomaqhinga qhinga sibali. Awu sibali. Aqhinga qhinga sibali. Hayi sibali. Eh, ngiyabo. Edolobheni la. Eh, sedolobheni, eh, uyabona. Banako amasala. Ngibize la. Ufuna ukuzwa phela ukuthi Bamba mzala. kahle kahle. Awu mzala. Awu. Awu. Wena izandla zikalala. Awu, Wena sibali. usabile nageza. Sona mina nageza selokhu nifikile nini? Mzala wahamba nje ukudla ukhohlwa isikelo sikezana. Mani wesibali wena uke wawa. Angikaze kuyona sibali. Nihamba Geza kazi. nje. Geza ngigezanga. Ukumfula la just geza mfula ukumfula la. Sike siyabhava. Akhona nje amanzi agcwele indlu akhona nje. Bengaba ngingageza manje. Zibe awumdala. Oh bantu. Uthatha konke mzala. Awu. Bala anti. Ngiyapheya. Hey baba. Hayi bo, hayi bo, Hey. hayi bo. Kodwa uNkulunkulu wami kuyalingwa yini? Awu. Ungawatheli phela wonke. Awu kahleni bo. Lama sila kuthiwa isibhakela. Vala, vala, vala ubeke. Okay phela. Okay phela. Uthi ngiyambuza ukuthi kahle kahle. Oh anti ukhulumela ukudla. Awu kodwa shame. Oh ukwazi ukuthi ungakhulumela ukudla. Ah, Umdala kangaka. Umdala kangaka ukhulumela ukudla. Bathi umdala kangaka ukhulumela ukudla. Ukubuza sibali. Yabona sibali yamcimbi wakwasikhosana lapha umcimbi. Ayikho le. Awu anti. Ngiyakhuluma nibekwa yini la? Kwenzakaleni ekhaya? Ngingamele ngiyazidla. Mtshele ile mvrabula le ibitshoti isho. Hayi hayi. Yabona. Hayi angilento inje inje. Isho ukuthi wenzakaleni esibayeni senu. Lo wathi ufuna sibe nemali. Yes. Ngaze ngimbuze ngithi mina wemusho musho. Soyithola kanjani imali inkabi yami? Wathi umoshakele mfana. Asiye lapha kanduna. Yabona kanduna. Eyi masifika laphana thina. Thina laphana nje saselapha thina sizobamba inkukhu bese besayidayisa yabo. Ayi manje ngithi jeqe la. Mana wo, siyobamba inkukhu bese siyayidayisa. Wasuwenzani wena esibayeni selokuzana isho? Le ngifuna siyeqele nje. Kanjani? Ake uchaze wena. Kwenzakalani? Oh, uma sibeka manje sithi sithatha i kumsiqo futhi wena kumsiqo. Ungaboni sonke lesikhathi. Oh. Sile khona sithatha inkukhu yabo. Ayini ngijeqe lapha esibayeni. Ewu. Yabona inkabi embuzi ingaka. Inkulu. Manje Hawu phela ngabe ngabona yabona nje singaba nemali eningi ngempela nje. Wasethi lo. Asiyithathe. Ungaqamba amanga la le mvrabula le. Nina ngisho ntshontshe imbuzi, nina ntshontshe imbuzi. Ulo Yiloko fanele ngitshele wena ntshontshe imbuzi. ilo obelokhu Ulo. Nize la nje nizodla konke lokudla enikudlayo nje. Abathi indaba yalo ngizoyilungisa ke lo. Ngithi Mina naw ngikwesabi isibali. Awu, Sibali ngikwesabi isibali bo. Sibali ngaqhatha nawe mina sibali. Hawu futhi thula wena anti akumshiya emakhaya. Kuma no anti wami la athi othi mina ngedwa. we anti ngizombeka isandla. Hayi akuyena anti wakho. Ngizombeka okay. Hawu. Chaze no-anti. Indlela la amasi ngihlwa nokubawusa. Nina ntshontshe imbuzi umthethweni. Ukudla kwasekhaya. Oh, uyabo la. Hayi, hayi shem ugirl. Eish. Sengibone. Yabo nje ukuthi la ngangimuhle kanjani. Umuhle lana oh wawukephi kam? Na wawukephi? Ngangihliswe omunye umfana kodwa sesahlukana. Yey wena mfana. Yey. Wenzani manje? We. Awu. Awu. Umoshakele. Umoshakele. Hawu. Hawu, dali. Kwenzakalani? Hawu. Yey. Awu. We ma ngiyabonga amasaladi. Ew. Uyabona kodwa ngaba indoda elight. Wena. Ngiyabonga. Hayi. Mina nawe. Awu. Ew. Ubani loyo manje? Wena ubani wena? Lalela isidingo. Ayi, ndoda. Ngijwayele le nto phela. Uthe ubani? Uvalelwani? Oh. Hayi ngiyaphila. Hawu ngisacela ungiphindela phela le nto ade isho izolo. Athi! Oh, izolo. Eh, Kambe ngitheni izolo? hawu sabuza mina futhi. Oh, izolo. Oh, izolo bengikuxoxela ukuthi na yabona ekhaya la ngisuke khona. Usuqamba amanga masaladi. Awuzange uzusho njalo so. Phela yabona ekhaya la ngisuke khona. Eh. Kunemfula. Izintaba. Izinyoni zakhala. Kamnandi. Akufana la elokishini. Oyi la elokishini. Ubungasho njalo masaladi. Bengithini? Hayi, awuzange uzusho njalo. Ubulokhu usho untokazi nje kodwa wena uyafisa. Yabo nje bukhuluma but buxuba izinto. Ubungakhulumi into Xuba izinto. Buxuba izinto. Oh. Hayi. Kodwa bengifuna ngifisa ukutshela ukuthi mina ngiyakuthanda ukuthi usele emakhaya. Ngiye emakhaya mina. Uyathanda ukuthi ngiye emakhaya? Uzwa kanjani emakhaya ungakangitsheli into ekumele ungitshele yona masaladi? Bengithini? Hawu, masaladi umuntu uvelayo nje emakhaya. Oh. Bengithini? Hawu masaladi kahle bo. Masengathi awazi manje ukuthi kumele uthini. Oh. Uhlala ingoma. Masaladi, come on. Oh emakhaya. Mina, masaladi. Ngeke isiginci. Asixoxe. Yini ngizele ukuzoxoxa nawe la wena. Hawu. Awuyeke isiginci. Oh. Xoxa. Ngeke ngize ngimane ngize niye emakhaya nesaladi kumele kube khona igama engitshela lona. Lithini? Hawu masaladi. Manje uthanda ukuthi ngiye emakhaya kuphela. Kuphela nje. Uyazi umoshakele. Eyi. Singiyamkhumbula umngane wami. Moshakele! Ungambona? Angikaze ngize ngimbone umoshakele ngisho ukuthi ngikuthule. Oh. Eh, umuntu wasedolobheni. Anayo amadolobha asedolobheni ngoba engangitshela into ekade ufuna ungitshela yona wena kahle. Mina ngithini? Awuza ufuna ukuthi nje uyathanda nje emakhaya kuphela. Ngeke ngize ngimane ngiyiyele amasaladi emakhaya kunento ekumele ungitshele yona kuqala. Oh. Muhle. Hawu masaladi nalokho futhi ngeke ngigenze ngize ngiye emakhaya come on. Hayi. Angisazi mina. Wena nje uzovele uye ungithathe ngiye emakhaya ngokuthi uthe uyathanda ngiye emakhaya nokuthi ngimuhle kuphela. Masaladi come on. Khuluma la. Oh, uthe uzeleni la? Hawu masaladi. Yini manje? Buka phela lalela. Hawu masaladi. Hayi no bengilela manje ngizama ukuhlehlela ukuthi khona uzolala kahle. Ngiyalala mina futhi. Ngeke ngize ngimane ngilale masaladi ungakalisho leliya gama. Lilodwa nje igama ekumele ulisho masaladi. Phela ngibona ugibela embhedeni. Bengagibela embhedeni bengibamba wena izandla wabaleka. Ngazi noma mhlawumbe. Oh. Bengikubamba izandla ngoba ngi Ah, ukuthi ngicocule. Hayi, bye bye masaladi. Uyangivakashela. Wangivakashela. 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 Uyangivakashela. Umoshakele. Ngizongixoxa umoshakele thina. Hawu. Wadla usaladi. Wadla. Hhayi nangincengaka ukuthi ngihambe ngiyobona umasaladi ngaya kombona. Ya, saze sasho mngani. Woza Woza nazo Yo guys, wabukisa ngami umasaladi. Details mfazi. Ngithe ngingena ngiyangqongqoza. Yeah. Yasho ibuza indoda. Uba ngiyasho phela Oh, imina ibhinca uzini. lakwabo. Ah, Ya, ngicela phuthuma, zishisa. ama-details kwenzakaleni. Zishisa girl. Hayi ngithi akaphinde phela amazwi akhe uthi uthanda ngemakhaya. Uthanda ngemakhaya. Wenzani manje emakhaya? Shuthi usemlobolile yini? Awusasimemi mase kusha Uthi yena amaphepha. ubefisa ukusho ukuthi uthanda ngemakhaya. Ngithi mina phela ayi ngitsho sesazoqhamuka igama eli-right eli-correct yabo ngilo ngimncenga lo ngimncenga. Uthi nje uyathanda siye emakhaya. Mfazi, nike endlini Nisendlini into yokwemakhaya. Ngathi ngiyasondela wajampa wahlala ekhoneni lombhede. Ngiyaxoxa. Uphuma emakhaya lo mama, uphuma emakhaya. We oh. Hayi emakhaya azikho into enjalo. Ngiyakubuka ngiyakutshela ngithe ngithi ngiyasondela ngathi ngiyambamba izandla zakhe waletha isandla ngaze waqhaqhazela ngazi Sisi. Hawu, ncese, Ngiyakuxoxela, oh, girl. ncese. Hawu, yazi ncese. Mina lapho nje ngithi uzongizela nama-details. ngizele nawo nje ama details lawo yabona lowo that's DAT u details loyo. Hayi ungiphoxile nami ubhuti wakho first mangabe ubhuti wakho umzala wakho mangabe umzala wakho yo Oh, kambe he. Hayi, oh. Hayi, shame. Hayi, cha, Nawe shame. Iqolo sibali. Ngidlalisa iqolo sibali. What? Ah, githi. What? Githi. Githi. Ayi. Iyagijima ka unesikhwele. Iyagijima leyanga. Awungitshele kahle. awuqale Abona sibali uthe fika uzinhle sibali. Ufika ngilele. Hayi bo. Ufika ngilele lapho ngidonsa obudala. Mayenokha ayigivule mntanami. Ayi mangivula. Ngithi ha. Isiphalaphala. Ungadlali ngami. Usiphalaphala. Ungadlali ngami. Wafika uzinhle. Yabona la, yabona ngaze sesidolobheni sibali. Yabona sibali uthe fika sibali wabe ngiphushela embhedeni. Phushiyana embhedeni. Sibali. Sibali, Ngempela sibali. sibali. Hayi ke sibali. Bekujuluke ngisho amafastela sibali. Hey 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 hey. Ungadlali ngami wena. Sibali ngitshela mina sibali nawe uyasibali. Sibali mina ikhekhe ngiyelisika sibali. Ngamsika ikhekhe sibali ngaliqeda ikhekhe. Hey wangiqeda sibali. Hayi sibali. Wesibali ngempela ngempela uyenzile lento. Awu sibali ngiyenzile. Ngempela sibali ngempela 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 uyenzile lento. Sibali ngiyenzile lento sibali. Hey akufani nawo kodwa sibali. Kanjani manje sibali? Awuqale kwa A. Oh sibali ngithi mina sibali ufile uzinhle endlini sibali. Ufika ngilele sibali. Wanokho endlini ngase ngiyavula. Ngathi ngibale isicabha. Ngathi ngiyabuya ngasembhedeni. Wangiphusha umntwana. Ngawela embhedeni. Sibali lento nje yenzeka uphuphi. Hawu sibali Uyibona ngqo kanje. yimi yabo. Yimi lo. Eh no. Uyena lo. Yimina lo. Eh sibali. Eh. Sibali. Sisa ginqa sibali. Ishi. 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 Awuye baba. Ishi. Hawu sibali. Hayi. Hey. Gugu sithebe kade wawudlela. Hey uyinkinga kodwa sibali. Yabona sibali hayi uyinkinga. Mina ngitshela mina ngidlale ngawe sibali uthi hayi uyinkinga ngempela. Wamginqa sibali. Ubengaphansi wena ungaphezulu. Besishintshana sibali. Ngaphansi. Phezulu. Phansi. Shele. Phezulu. Shele. You my Tululu, you my Tululu, you my Tululu.